Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ezihamba phambili namuhla. iMK Party mashele wobambiswano kwaZulu Natal. Kuqhuquzela umphakathi ngokubaluleka kokuvota. Kanti oshala amabhanoyi ukhuthaza imbokode ngemfundo. Sanemukelene nabakambomposho omnyama kwindaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCibekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Iqembu lezombusazwe MK Party nomashele City Hall eThekwini kwaZulu Natal namuhla lizozwakala ukungenami ngeinsolo zenkohlakalo elithi ke zikhungethe ongqongqoshe kuhulumeni obambiswano. MK ibihambisana neqembu ATM kule mashi kanti ithi lo hulumeni obambiswano kawuzilethi imfuno kubantu. Leli qembu limashe ngoba lithi selikhathele kuba ngaphandle ekubeni abantu base KZN bazisholo bona ngevoti ukuthi bafuna bephathwe yibona kepha amaqembu athola amavoti amancane abalomhlangano ukuthi MK Party isale ngaphandle okugcina sekwakhiwa uhulumeni obambiswano. iMK Party isifuna lo hulumeni aphume ngoba uyahluleka ukuletha isidingo kubantu okubala khona isesibhedlela, imitholampilo, ophinde uhluleke nokunakekela ezimfundo kanye nokunye ukunalokho lokhu ikuvela izinsolo zenkohlakalo eyisolisa eminyangweni wezimfundo mayelana nohlelo lokuphakelwa kwabafundi. Unobhala uthi bazoba nomhlangano ozokucacisa ukuthi basifake yini isicelo sokukhipha lo hulumeni weGPU ngevoti lokungabethembi eshamthetho. Nomhlangano omunye sinawo njengeqembu ubuholi beprovince ngomsombuluko sizobheka zonke indlela esingaze siyisebenzise ukuthi sibuyele embusweni sisuse uhulumeni mhlambe emva kwalowo mhlangano siyokwazi ukuthi okunye sibe sesikudalula. iMK Party ithi kusuka manje kuyaphambili ziningi izinhlelo abazoba nazo zokulwisana nezinto engahambi kahle enyangeni kahulumeni kanjalo nokomasipala abakulesi sifundazwe. Siqalile nje njoba ke iqembu lethu belisazakha kahle sesiqalile ukukhanda inhlaka ze-structure se-province eyisebenzisana nabangaphakathi. Siqalile kuyimanje siyayiraise inkinga bambhalela-ke kodwa-ke ngesikhathi kuvela lento yo-nutrition ukuthi akasuse u-MEC alungise lezi nkinga ey'kwa-nutrition. Uma ngabe engakwenzi lokho sizonikeza ilungelo lokuthi iqembu lethu libize i-vote of no confidence. Uhlu lwezikhalazo lwethulwe eCity Hall eThekwini echaza unobhala uMpungose uthi bakwenze lokho ngoba iTheku iwona amasipala omkhulu kulesi sifundazwe nawo futhi onezinkinga abakhala ngazo. Imbili izinto ebesenza sibone kubalulekile ukuthi size la eThekwini ukuthi iTheku la eKZN ilona lodwa eline metro. So ikhalo zethu ayikhulumi ngokuhluleka kahulumeni weprovince kuphela kodwa mawuzwa uyizwile sesikhuluma ngazo beyithinta nokuhluleka komasipala uqobo. So sibona iTheku ukuthi okuyilona elumasipala omkhulu sibe kulona na ukuthi ke ilona dolobha elikhulu. iATM nayo iqinisekisile ukuthi istatimende esifundiwe naye iyingxenye yaso ngoba nabo banesivumelano sokusebenzisana nayo iMK Party. Ngodaba Hosbisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Usomlomo eshamthetho sesifundazwe kwaZulu Natal uNentembeko Boys uqhuquzele amalungu omphakathi waseKingcetshwayo ngokubaluleka kokuyovota. Usomlomo usho kanjena ngesikhathi ke ehambele endaweni kaDlangezwa ngasesikhaleni eqhubeka kumkhankaso wokufundisa umphakathi ngokubaluleka kokuvota njengoba sekusondele kuukhetho lukahulumeni wasekhaya lwangonyaka u2026 okunyaka ozayo. Njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya longa-2026 elisondela, ishamthetho sesifundazwe kwaZulu Natal siqhuba umkhankaso okuhambela izindawo ezahlukene ukufundisa umphakathi ngokubaluleka kokuvota. Somlomo eshamthetho sesifundazwe iKwaZulu Natal uNentembeko Boys uthi kubalulekile ukuba abantu bephume ngomningi babo beyovota ngesikhathi sokhetho. Silwenza lo hlelo njalo uma silungiselela ukuvota ukukhumbuza abantu ngokuthi intando yeningi ikhona ngoba sonke sibamba iqhaza kodwa futhi idemocracy noma izwi lomuntu alingapheli ngelanga lokuvota alihlale likhona ngokubakhumbuzisa ukuthi mabesenze sikuhulumeni sibe accountable njengoba bengiphakamisa amalungu sihamba namalungu ukuthi naba amanye abantu abanimele enzelwe bambe nemibuzo babuze kubo nokwazi ukuthi izidingo zabo kufanele zize kanjani. Izibalo zakamuva za-IEC ziveza ukuthi ke zikhuphe ngo6.9 million izibalo zabantu abasha kodwa abangu7.9 million bakubhalisele ukuvota. uBoys uthi ke bahambela ke izindawo
lezo ezinabantu abaningi abangakubhalisela ukuvota. Siye sibuke ama-statistics akwa-IEC sibese siyabheka nendawo ezine-potential yabantu ababonakala ngokuthi basekhona i-under-registered. Bakhona that analysis. Sibese sikwazi ukuya ngoba sizobagqugquzela ukuthi mabakwazi ukubhalisa ngoba ngeke uvote uma ungabhalisile. Futhi ngeke ubhalise uma ungenalo ipasi. Kodwa-ke phela uma usuvotile kungapheli lapho. Akube sekuqhubeka ngokuthi uwazi ukuthi uhulumeni usebenzela wena ngokuthi ube nezwi ngokwenza lento okuthiwa i-accountability. Uma ngabe ubona ikhansela lakho lingabizi imihlangano asikukhulume lokho. uBoyce uvumile ukuthi kuwumsebenzi wesishayamithetho sesifundazwe ukuba ke naso sifundise kumphakathi ngokubaluleka kokuvota. Okokuqala kona ukuthi sikwenza lokho ngoba kuyisidingo. I think it must be ngoba kuthiwa kuyashoda. Umsebenzi wethu isishayamthetho is part of civic education. Ndithe kuwe xa siqala ngathi intando yeningi ibe ukuthi iyaparticipate ngumuntu wonke. Sizele lokho. Hayi ngokuthi mhlambi sithi khona into engenziwanga neyenziwe ngabanye noma singayenziwa ngcono. Kepha it's our duty, our civil duty to speak and engage with the people. Kulomkhankaso wesishayamithetho amalungu omphakathi abeshaya kolayini ukuzothola izinsiza ezahlukene ukubhalisela komazisi eminyangweni kwezasekhaya. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwadlangezwa. Owesifazane oshayela phinde futhi aqeqesha abafuna ukushayela indiza mshini usekhuthaza intsha efisa kungena kulomkhakha ukuba iqinise kuyifundo zezibalo nezescience ukuze ke bazibeke emathubeni amahle okuhlomula ngemfundaze njengoba kusakhonya besilisi kakhulukazi abebalela imhlophe kulemboni. Uminenhle Mhlambu bekhuluma ke neziko lezindaba ngesikhathi ke kuqhubeka ingqungquthela lomkhakha eThekwini KwaZulu-Natal. Basabhekene nezinselelo abesifazane emkhakheni wezindiza njengoba ke besayithola bedinga ukusebenza ngokuphindiwe kwazise kusakhonya abesilisa ikakhulukazi bebala elimhlophe nokunye. It is a male-dominated industry. It is still a male-dominated industry. Besides it being a male-dominated, it's widely dominated as well. Challenges as almost wesifazane, especially if uzoingena at a young age, there's a lot. Bakutshela umfishane, bakutshela ukuthi awugraspi kahle, but uma passion for piloting or cabin crew or air traffic controller, passion yakho will drive you. So those are the challenges. Amanye challenges, aviation is a very expensive training to do. So that's why whenever we come to ama summits anje and we encourage in maths and science, asisho because city do maths and science, because we know, because aviation is expensive. With ama results wakho we maths and science uyakwazi ukufika kimi uthi ngicela funding mangibona ama results wakho ngikhona ukukunika imali. That's why we encourage in maths and science, because we know one of the challenges is the cost to do training piloting. Laba besifazane bathi lukhulu uguquko oluhle oselwenzekile kulomkhakha, kepha basafuna ke ukubona kwanda abesifazane abasiqoqobalayo izindiza njengoba ke sesikhulu isibalo sabanama license okwenza, kodwa ababaningi abakwenzayo baphinde ke baveza ukuphazamisa kokuhlasela kokhuvethe kuwo lomkhakha, kanti bachaza ngeminye yemisebenzi abayenzayo. Okay, lo machine law, it's an aircraft. It's for flying. Yes, it's for flying, and then they use it most of the time to teach the students how to fly, to train their future pilots. That's what they do. So most of the time it happens that in reality now, because this one is just a simulation, so in reality maybe when it has the snags or there's something that breaks, they call us. So as I have mentioned earlier on, that I am an aircraft electrician, we just come and fix it and make sure that everything is in pulse so that when they want to fly there's no hold up. The people fly from point A to point B bane license right, training ANC right as well. We also make sure ukuthi abantu abalungisa amabhanoyi as well, they are certified, bane license right, certification right as well. And also labantu abanseva ukudla emabhanoyini, as regulators we make sure ukuthi ba certified, bayenzile training ngendlela as the regulators as well under the Department of Transport. Njengoba inyanga kaNcwaba ibhekiseke ekuqhakambiseni amagalelo abesifazane, lona ke uchaza ngomuzwa obafikelayo uma besesitelingini. It brings great pride ukwazi ukuthi just because wakwanongoma, just because waselokishini ayipheleli iphupha lakho linama limits. So the positive is traveling, wazi nje ukuthi ekseni iviki lonke
ula eThekwini kusasa you can go to Cape Town ukwazi ukuthi uhleli ibhanoyini kunama passenger u300 emuva that you taking them to their destinations, but not only ukuthi uba yise kuma destinations wazi ukuthi lo muntu omhambisayo ku destination uyohlangana nomzali wakhe of which they haven't met. Connecting abantu is as important, and it's one of the benefits nama privilege esiba nawo as pilots. Izindabeni ze1 KZN TV kubi kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ilinganiselo 519 intsha engasebenzi ehlomule ngama-laptop nama-tablets ngesikhathi ke kwethule ngokusemthethweni uhlelo lwakaSETA kanye ke nole-EPWP esikhungweni kwiNkungumathe Youth Center esenkandla inyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Elakuleli libhekene nezibalo eziphezulu zentsha engaqashiwe nokushiya intsha ibhekene nezinkinga. Izikhungo zikahulumeni nama-SETA zihlanganyele ndawonye nesikhungo iNkungumathe Youth Center esenkandla ukuzama ukuthuthukisa intsha ngezobuchwepheshe ongama-laptop kanye nama-tablet. Isekela kaNgqongqoshe womnyango wezabasebenzi uJomo Sibiya uncome kakhulu lo hlelo. It's about 250 laptops, more than 250 tablets azolekelela intsha yala ukuthi ikwazi ukuthi amakhono la efundiswa wona nezingane lezi ezifunda umatric zikwazi ukuthi ziaccess information, zikwazi ukuthi zithole ulwazi ezilidingayo ngesikhathi ezifuna ngalo. So kuzoshintsha ikusasa lentsha, kuzoshintsha ikusasa labazali, kuzoshintsha indawo yonke ngoba once le ingane zafunda kahle zineyinsiza zokufunda kuchaza ukuthi ikusasa lazo lizoba right, kuchaza ukuthi imndeni yazo impilo izoshintsha kakhulu. uSibiya uphinde waveza ukuthi behulumeni baliswana nezikampani eziqasha abantu bokufika kuleli abangenawo amaphepha. Iqiniso into yokuthi sinayo inkinga yokuthi abantu bokufika abafike ngokungekhona emthethweni eSouth Africa bayasebenza kwezinye zeinkampani eziningi la eSouth Africa. Iqiniso ukuthi uma besebenza kusuke ukuthi ngabe kusebenza umuntu waseSouth Africa kulelo thuba. So senza umsebenzi omkhulu lapha eminyangweni wa Department of Employment and Labour sihlangene no Home Affairs kanye no SAPS la esihamba khona senza uhlelo esilibiza ngokuthi inspection and enforcement la esibheka ukuthi inkampani ziyayigcina imithetho yezwe. Eminye yazo ukuthi musani uqasha abantu okungabona abase South Africa abafike ngongemthetho. Lo ngumsungulo lesi sikhungo uveze ukuthi ukunikela ngalamathuluzi ezobuchwepheshe kuzoyilekelela kakhulu intsha engaqashiwe kule ndawo. Lezi inhlelo ke sisiqalile zibhekelele kakhulu abantu abasha, sibhekelele ukuthi silekelele abantu abasha bese sesikoleni ukuba siza ukuthi bakwazi ukuthi mabesuka esikoleni befisa ukuya enyuvesi kube lula ungena enyuvesi kuze bakwazi ukuthola amakhono nokufundela izifundo abafisa ukuzenza. Mase bekuye ema-tertiary bese sibabhekelela futhi ukuthi sibalekelela kanjani ukuthi bathole indlela yokuthi bafunde ukuthola experience ledingakala kakhulu kwi-labor market. So abantu abahlomule kulo mhlomulo nje okhona kusukela nyaka odlule kuza nonyaka sibala abantu aba-1233 okuyinamba enkulu leyo msakazi endaweni zasemakhaya efana nale. Kanjalo nentsha ehlomlile ngama-laptop kanye nama-tablet iveza ukuthi lezi insiza zizoba usizo olukhulu ekutheni zikwazi ukuzithuthukisa. Le laptop kuzongisiza kakhulu kuzongilekelela ekuthenini ngisakhona ukuthi ngihambe nge-library ngiyowenza ama-copy ama-CV nani sengizokhona ukwenza konke la kwi-laptop. Before ngakayitholi bekuba nzima ngoba bengihamba nge-library mhlawumbe isikhathi ngithole kuvaliwe noma isikhathi esisincane ngenxa ukuthi bengisuke ngiqala mhlawumbe emsebenzini then ngizobuya late kumele ngisheshe ngijahe indaba ukuthi kumele ngiye-library ngifice sekuvaliwe nani. Ukuthola le laptop kuzongisiza kakhulu nanokuthi emsebenzini iyadingekala kakhulu. Ukuthola kwami laptop kuzongisiza kakhulu ukuthi njengoba nje bengakasitholi isikole mhlambe kuzongisiza kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngiapply bekunzima kakhulu nje eqaleni ngakayithole laptop lena ngoba bengiya mhlambe library mangithola ukuthi library kugcwele angisakwazi isikhathi siyashaya ukuthi sekuyavala gcina sekuvalwa so sengizokwazi ukuthi ngiapply. Ukuthola kwami namhlanje kuzongilelela ekuthenini ngoba kude kuye edorobheni bese isikhathi la emakhaya hlupha i-internet isikhathi esiningi. So uma ngine laptop kuzongilelela ekuthenini ngikwazi ukwenza into zibe lula njengokuthi nje ngizokwazi ngicheck ama-poster akhona mhlambe noma ngikwazi uapply noma ngibheka imisebenzi as level of employment ilo eSouth Africa kuzoba lula mhlambe ukuthi ngikwazi ukubona la ngithumela lapha engathumela khona. Kanti bangaphezulu kwenkulungwane abafundi abahlomlile ngalezi insiza zakwaSETA okuhlanganisa nalabo bangaphansi kohlelo lokuxosha indlala lama-EPWP. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo enkandla.
Ake sithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya nezinye zendaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. IMK Party mashelo wobambiswano kwaZulu Natal kuqhuquzela umphakathi ngokubaluleka kokuvota. Kanti oshayela amabhanoyi ukhuthaza imbokode ngemfundo. Inhlangano ezokongwa kwemvelo ezemvelo KZN Wildlife ithi ke kubalekile kuba abantu besifazane bezizwe bebalekile futhi belingana ngokwamathuba nabantu besilisa. Lokhu kuvele ngesikhathi kunomgubho wenyanga besifazane ubanjwe endaweni ezokuvakashela enhlangano eyaziwa ngeDidima Resort esendaweni yaseBergville eMangwaneni. Izisebenzi zabesifazane zenhlangano yokongiwa kwemvelo kwaZulu Natal, iezemvelo KZN Wildlife, zihlangane ndawonye ukubungaza inyanga ebesimame emcimbini obubanjelwe eDidima Resort ezintabeni zokhahlamba. Ithuba esilitholile namhlanje ukuthi abantu besifazane basezemvelo indeed sizo celebratewa uCEO kakhulukazi ovumile ukuthi namhlanje ngiyayivala one of our resorts for ama ladies ale industry azo celebrate. We work hard, asebenza kanzima njengoba usushilo siseyiqiwini sibheka ilwane manje akusebona kuphela besilisa ababheka ilwane nathi siyazibheka nama visitors amaningi aphuma emazweni ahlukene. And as much as we also part of usuku la namhlanje is to commemorate umhla ka 1956 where 2,000 women that were braved, were very brave amasha aya e-Union Building elwela lona leli thuba namhlanje thina sesicelebrate. Sizothi namhlanje sibonga ukuthi sinikiwe ithuba lokuthi eksebenzeni kwethu kanzima kuthiwa namhlanje ake ngabe ama visitor ethu esiwajabulisayo but sijabulisa abantu bethu besifazana abasebenza kanzima. Laba bathi kuyinjabulo ukubona ukuhlangana ngalolu hlobo ikakhulukazi kungewona umsebenzi. Lolu suku lubaleke ngalendlela ukuthi iorganization yethu senzele singakaze sikubone because they are beginning to recognize and appreciate women the best way that they can. Nanokuthi nje sithathwe sizobekwa la mawukhumbula kahle ithina abasebenzi besifazane abagcina lezi indawo zakwezemvelo zi-right zizinhle zidraw ama-customers nama-visitors azolala kuzona. Today utho ezemvelo ladies enjoy indawo enhlaneni ilungisela abanye abantu. Le nhlangano ithi izibophezele kwandiseni abaphathi besifazane. Umnyango ke enye into usuyenzile ezi-entity asigcinile ngokuthi siyabajabulisa abantu besifazane bethu sesibanika ngisho amathuba ngisho emsebenzini. We looking into even appointing them into higher positions. That is our priority, first priority. Owesifazane nophinde abe isikhulu kule ndawo ekuhlangene kuyo uthi kuhle ukubungaza ndawonye. Kuyithuba elihle kakhulu, especially kuthina abantu besifazane ukuthi sihlangane sibungaze ndawonye. Njengamanje uyayizwa nje inhlokomo bayakhuleka kuyathandazwa. So into engajwayelekile kodwa emnandi. Siyabonga kakhulu kumqashi ukuthi asenzele into kanje. Siphume endaweni zethu zokusebenza sizohlanganyela kwi-women's celebration. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseBergville. Abasebenzi benkampani yonogada eFreeman Security bathi beneme ngendlela umqashi abaphethe ngayo njengoba engabaholeli aphinda abanikeze imiholo engalingani kwezinye izikhathi. Labasebenzi bakhala nokungalandelwa kwemithetho yezabasebenzi njengoba kungekho noyedwa kubona one payslip. Labo nogadi bakhala ngomqashi ukuthi akabakhokheli izimali zabo zamaholo. Lena ke akusiyo nje inkinga yamanje njengoba ke beveza ukuthi ke kusukela ngonyaka owedlule ngoDisemba ilokhu yenzeka lenkinga. Sasela ngomhla ka28 kaApril size kumqashi mayelana nenkinga zokungaholi. Kusho ukuthi umqashi wase ethembisa abasebenzi ukuthi hayi ngoJuly uzobe sebakhokhela zonke imali zabo makuphela uJuly ngoba bekuneyinkinga zezimali njengoba sazi sonke. Okusho ukuthi kuthe makushaya uJuly sekuphela uJuly kwabonakala ngathi abakhokheleka abasebenzi. Beke bamlinda ke balinda nalenyanga kaAugust ukuthi kube khona akutholayo umqashi.
kwabonakala kusho nalapho ukuthi ngathi abakhokhelekile ngendlela efanele kusho bakhokhela abanye bangakhokhela bangayithola imali futhi imali engaphelele. Lokhu ke sekubahlukumezeke kakhulu bengabasebenzi njengokuba ke banqume ukuthi uma umqashi engabenzela ubulungiswa babeke phansi amathuluzi laba baveza ukuthi ke vele kunanezitsongo zokuthi ke bazoxoshwa uma beqhubeka nalokhu. Freeman usugange ngathi kakhulu. Ngiyezwa abanye abafethu babalo 3 months, abanye o5 months, abanye o6 months, mina ngino 8 months. Inyanga ezine ifuli. Bese kuzoba ilama lezi igeceke umqasha nokusinika zona nakhona ifika ngongafani. Njoba umuntu uma esuke ephumile ekhaya usuke uyosebenzela umndeni wakhe njoba na umqashi njoba simsebenzela akutholawa usupport umndeni wakhe. Besicela ke kungukuthi abasibonayo sikulolu sizi besilekelele uma kuya ngokuthi umqashi ngempela akanelisekile ngendlela esimsebenzela ngayo iyona edala ukuthi engasiholeli sicela ukuthi umqashi esinikeze lokho esisikusebenzile mhlasimbe siyobheka kwezinye indawo. Umqashi wethu last time sila kunegama walishoyo wathi sesifana nomndeni but asimbone ebuveza umndeni njengamanje akwenzayo thina usivalela ngaphandle kodwa thina alikhe lamali singatholakala emasayithini siphuma silambile uncomanela ukulambe esayithini uphuza amanzi ngoba uthi ukhava isaythi yakhe but yena mesethola imali akacabanga ukuthi kunabantu abanethwa izimvula yonke into senza sure ukuthi siqikelela iproperty kamasipala ukuthi ingalahleki siwenza iqiniso kuyena akasenzele iqiniso silana nje ngokuthi sizomchazela ukuthi esithembisweni asithembise zona akasenzile endakasichazeli lutho. Kuningi ongahambi kahle nabangeneme ngakho kuhlanganisa ukuthi ke imithetho ezabasebenzi ayilandelwa kwa payslip into abangayazi. Lokhu ngafika la mhlawumbe ngina 4.5 years manje ngisebenza lenkampani le anginayo payslip mina nabasebenzi abanayo asinayo payslip awasho ukuboleka imali uthi uzama ukwenza izinto akacomply imali zinyukile kwezinye indawo abantu bahola imali ngefanele ngicabanga ukuthi mina besibhala 30 something rand kodwa asiholo imali into esiholayo o 5.5 abanye bathola 2000 abanye bathola 3000 impilo enjani leyo. Imizamo ke yokuthola umnikazi wale nkampani ayibanga ke impumelelo njengoba ke izincingo zakhe bezilokhu ke zikhala kodwa ke zingabanjwa. Izindabeni ze1 KZN TV ngingosamgetswe Ngqolunga ngiseRichards Bay. Umasipala waseNquthu uphenduliso lokwakhiwa komgwaqo wasendaweni yaseKhasini edolobheni kokulindela ukuba ke uthatheke imali elinganisela ku11.9 million wamarandi. Imiyalo umasipala ulinde ukuthi eshabalala igcizelele ukuthi lo mgwaqo uzokuba ngowetiyela ukuze kumphakathi ungahlangabezane nezinkinga uma ngabe ke kufika imvula. Imiyaka kamasipala iNquthu ithi kuzokwakhiwa umgwaqo ozoba yitiyela endaweni yaseKhasino ngaphansi kaWard 9. Namhlanje silapha kaWard 9 endaweni yaseKhasino duzane nedolobha. Umsebenzi esizowenza namhla sophenduliso la sizokwakha khona umgwaqo. Sizoqala sifake itiyela ukusuka edolobheni kuze kuzofika la sikhona esikoleni eKhasino. Uma sesiqhubeka nawo kusungenela lezantsi emakhaya sizoqhubha ke i-gravel road uzoba amakhilometer u4.9 km ozodla inkece engango 11.9 million. Uqhube ngokuthi kulindele ukuba kuqashwe abantu abangu25 kulomsebenzi. Namathuba amaningi azocoshwa umphakathi wakhelele indawo yaseKhasino bazokwazi ukucosha amathuba omsebenzi mhlambe angaba ngaphezulu ka25. Kanti abakulendawo bathi lokhu kuzokwenza umkhulu mehluko. Sizohlaba iso namhlanje lomgwaqo la eKhasino okuzosilela kakhulu njengoba nemvula sokuza nemvula njengamanje umgwaqo ubungekho isidalo. Sibonge kumkhandlu wethu umasipala wethu ukuthi ugcine usufikile lapha ekutheni ukuthi usinikezele umgwaqo ngokusemthethweni. Nangokwentuthuko siyabonga khona kunoma kungakafiki la sifisa ukuthi kufike khona kodwa ke siyabonga ukuthi kukhona esikubona okwenzakalayo nakukhansela bethu nakumasipala bethu basilekelele ukuthi sikonke ihambe ngendlela yakhona. Ngokwamathuba omsebenzi sicaba ukuthi nalomgwaqo okuzohlatshwa kwesona namhlanje kuzonikeza ingane abantwana la basemphakathini ukuthi bathola abacoshe labacoshayo ngokomsebenzi wakhona.
Ushintsho oluzokwenza umasipala emphakathini sizothola ukukhululeka ngoba singakwazi ngisho ukungena emizini yethu sibhajwa imoto zethu zilala ngaphandle. Okusekuhle kakhulu manje ukuthi umasipala usikhumbulile ekhaleni zethu asisulize inyembezi nathi sesingoba ngabantu neimoto izoyithenga zophuza ukuguga ngoba kuzobe sekukhona itiye. Khona manjalo imeya iphinde yagcizelela ukuba intuthuko basaqhubeka nokuyiletha emphakathini njengoba ephinde wethula inkulisa ebizwa ngezwelisha. Khona lapho ngoJanuary saphinde sadlula futhi sayi kuyobika ke esilweni ukuthi cha umsebenzi wonke usuphothuliwe sekuthi manje sihlabiswe ukuthi kwakhiwe ihholo elikhulu elihlukile kunawo wonke amahholo asenquthu ngoba lizoba lapha endaweni yomlando eSandlwane. Sihlabile ke isoyi kuyaqala ngomhla ka1 September ukwenziwa lo umsebenzi walelo hholo elihle. Sidlulile lapho sawudlulisela umgwaqo kwa 10 umgwaqo obubizwa ngosikhaleni Sikutu. Njengalokho namhlanje ke silapha sizohlaba isoyi lalomgwaqo sisedlula futhi sisaya kwa6 masiqeda la siyodlulisela inkulisa esiyakhiwe yaphela ezosiza abantwana balapha ezwelisha kwa6 eNondweni. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Asiphinde sithi shelele idolo nenabeselo siyabuya nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. iMK Party mashelo wobambiswano kwaZulu Natal. Kuqhuquzela umphakathi ngokubaluleka kokuvota. Kanti oshala amabhanoyi ukhuthaza imbokode ngemfundo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.73 kuyidola laseMelika libe ngu23.77 kupondo waseBrithani libe ngu20.56 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide ingu$3,326.90 ounce. Uthi intengo elongahluziwe yona ube ngu$67.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehlazo kobethe nje okumdlalo omlenzo wesibili omdlalo wandulelo amanqamu umqhudelwano eMTN 8 phakathi kwezingaMagebhulu Orlando Pirates namafana beStyle eMamelodi Sundowns. Lo mdlalo kuzobukwa ngowezinkani zababili njengoba na kanjani kumele kube khona ke zogoba uphondo kwazise ke zashana zaze zabukana ngegoli elilodwa ngapha nangapha kumlenzo oqala obungempela sonto edlule. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithathu ke ntambama enkundleni Lucas Masterpieces Moripe Stadium eseGoli. Kanti amathiketi okubuka lo mdlalo enkundleni eMumatha abalandeli bangu28,900 asethengiswe wonke aphela. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyanene bakaqambula inkomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangano kamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.